akufanele ukukholwa kwethu kube artificial. Hallelujah. Sathi last week ukhona into okuthiwa isihlahla sikaKhisimusi. Isihlahla sikaKhisimusi usibuka siyisihlahla kanti akusona isihlahla. Si green sibe nama fruit. Hallelujah. Kodwa ma usondela lento le ayisona isihlahla isekelwe ndawo. Hallelujah. Akufanele ke ukukholwa kwethu sibe nokukholwa ongasekeliwe ndawo. Sibe nokukholwa okumlilo wamaphepha. Hallelujah. Ukukholwa ukuthi namuhla ngiyakholwa mangiphuma la enkonzweni ngiphakamisa ibhodlela. Hallelujah. Kade ngidumisa la kodwa kusasa sengibonakala kwaMax eMathaveni. Hallelujah. Ukukholwa kwethu kufana nesihlahla sikaKhisimusi, ukukholwa ongasekeliwe ndawo. Hallelujah. Ukukholwa ongenasisekelo. Hallelujah. So isona sizathu esenza ukuthi sibe nale subject. Ngoba umuntu onokukholwa ongasekeliwe namuhla uyadecide amayivuka ukuthi ngiyeni esontweni noma ngingayi esontweni. Namuhla kufanele ngibe sesontweni, next week angikho esontweni. Why? Sijampa amasonto singasweli imali yokugibela sithi si around. Because ukukholwa kwethu kuyisihlahla sikaKhisimusi. Ukukholwa kwethu akusekeliwe ndawo. Hallelujah. Ukukholwa kwethu kuya ngezinto ukuthi unani, kuya ngefridge ukuthi igcwele kangakanani. Hallelujah. Uma zingekho lezo zinto awukho available. Hallelujah. Ukukholwa kwisihlahla nje sikaKhisimusi. Last week sakhuluma ngencwadi kaLuka chapter number 18 verse number 8. Uthi uJesu mzwane indodana yomuntu ibuya iyakufumana yini ukukholwa emhlabeni. Hallelujah. Akabuza ukuthi bawe bekhona yini abazalwane. Akanandaba nabazalwane, akanandaba nabantu abaningi. Akanandaba namatende ayo bemisiwe ebamaningi. Akanandaba nalutho, unendaba nokukholwa. Ngoba indodana yomuntu mayibuyayo ukhala incilongo uyobe engafuni abantu abeza njalo esontweni. Kodwa uyobe efuna abantu abanokukholwa. Uthi mzwane indodana ibuyayo iyakufumana yini ukukholwa, ngoba uJesu ufunani ukukholwa ebandleni. Akafuni ibandla eligcwele izinto kodwa ufuna ibandla elikholwayo. Hallelujah. Uyiqala kahle kuJesu. Uthi mayiqala uthi Tell me verse number 1. Chapter 18. Incwadi kaLuka. Jesu wayesebalandisa umzekelisi ebafundisa ukuthi kufanele bakhuleke njalo bangadangali. uJesu lo balandisa umzekelisi obathandekayo. Ukhuluma ngalabazalwane ukuthi kufanele bekhuleke njalo bengadangali. Why uJesu enza nje ubuilda ukutrusta uNkulunkulu? Ngoba awukwazi ukukhuleka kanti awumkholwa uNkulunkulu. Amen. Bonke abantu abakhulekayo abantu abamkholiwe uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Uyayibuilda ke lento ukuthi bathandekayo asibe ngabantu abakhulekayo njalo. Hayi abantu ukukhuleka kwethu kube nama event. Kufana nokukhonza kwethu kunama event. Umuntu ukholwa ngoba nakho kuyiSunday. Phakathi nezinsuku uyiphilela noma kanjani. Kodwa sizwa la ukukholwa futhi kuyi lifestyle. Amen. Ukukholwa abathandekayo kuyi lifestyle. Wonke umuntu one hope yento ethile ufanele ube umuntu ozobuild ukukholwa kwakhe. Uma ngabe une hope for something
ukukholwa kwakho kubuilde phela. Ngoba bonke abantu abanehope abantu abazoba ngabantu abakholiweyo. Uthi kuJesu uma ubuilda lento ukuthi abantu bathandaze amakholwa uNkulunkulu bamethemba uNkulunkulu emthandazweni wabo. Asithandazi bazalwane asiphansi ngoba sinamadolo. Kodwa siyaphansi ngoba sikholiwe. Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu awumbribe ngokuthi uyanjalo uzofaste amadolo ezeqothuke phansi. Kodwa uNkulunkulu umuvwa ukukholwa kwakho usho njalo Hebrews 11 verse 6. uNkulunkulu akabribe nangenyembezi bathandekayo. Kodwa into enyakazisa uNkulunkulu ukukholwa ukuthi ukholiwe na. Amen. Babuka njani uNkulunkulu ufuna ukukholwa kuphela kumuntu. Hallelujah. Uthi kuJesu asibe ngabantu abakhuleka njalo. Yes. Wathi emzini othile kwakukhona umehluleli othile wayengamesaba uNkulunkulu futhi engenandaba namuntu. Kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi wayelokhu egqinye igqethi kuye yenzela ubulungiswa maqondana nomelene nami. Umfelokazi la uya kumahluleli. Umehluleli kuyashiya ukuthi umehluleli ongalungile. Hallelujah. Umehluleli ongena amen. Akalungile futhi akamsaba uNkulunkulu futhi akanandaba namuntu. Akanomo wahlangana nomuntu ongenandaba namuntu. Yes Lord. Hallelujah. Bakhona abantu apha emsebenzini sibaphethe umuzi umuntu eshithi mina nginandaba namuntu. Usho ukuthi we ngibhekene nenkinga ngena. Into engenandaba namuntu. Hallelujah. Akazi mina umakhelwane uhlala kanjani umuntu ongenandaba namuntu. Akafuneki umuntu ongenandaba namuntu, umuntu ongasabi umuntu owenza noma kanjani. Vela akanandaba namuntu. Hallelujah. Akekho nomuntu ongathi umcabakele ngisho ngenzani, akekho umuntu ongathi umcabakela. Vele umuntu akanandaba namuntu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli umehluleli ongalungile wayengenandaba, wayengasabi oqala umuntu engamsaba uNkulunkulu. Wayengenandaba namuntu. Hallelujah. Ayikho into ayizwa ngomuntu, uyena oyikhuluma kuphela. Yes. Kwaba isikhathi eside umehluleli engathandi, kepha kamuva wadlinza wathi, nakuba ngingamesaba uNkulunkulu futhi ngingenandaba namuntu. Kodwa ngoba lo mfelokazi lokho engibelesele, ngiza kumenzela ubulungiswa, fune egcine nankasuku. Hallelujah. Angithi ayizweleni. Uthi lo mfelokazi ufika nawe ngene. Mayifikile ntambama zathi ingane hayi akekho wathi kusho ukuthi wayesevele embone eqhamuka nje ethi anovele nithi angikho. Hallelujah. Amen. Ukhona umfana omncane lapha ekhaya. Ukhona mama owayecela njalo yabo. Cela njalo wabe sethi wabe sethi bayiqhamuka anothani. Uma ifika uNkululeko vele uthe umazi wathi akekho. Hallelujah. So wayimbona iqhamuka ethi awunaso leso sidinga. Uma iqhamukile ntambama kwathiwa akekho ekseni futhi uzovuswa yena. Lo mfelokazi uze ngendaba eyodwa ukuthi kunomuntu ongimise ngabe kunomuntu ongihlukumeza awuhlulele ngokulungileyo. Nangu umuntu engihlukumeza ngingumfelokazi. Hallelujah. Lo mama wayengakhathali uyamuzwa uJesu ubuilda iprayer kumuntu. Noma ungathandaza ufaste umsebenzi ungawutholi. Noma ngabe before ufaste kodwa ke bebekuphendula nango regret. Wanethe waqala wafasta awusaphendula nango regret. Ngoba kuyajabulisa kona lo regret. Hallelujah. Siyakujabulela ukuthi hawu at least bayibonile. Hallelujah. Bayibonile. Kodwa uthi uJesu noma bengaphendula kanjani kodwa isineke salomfelokazi ukuthi izolo kuthiweni akanandaba as long as engangayitholi into ayifunayo. uNkulunkulu kuba njalo. uNkulunkulu ufuna leyo nto kuthina noma ngabe akulunganga manje
kodwa kusho ukuthi akusophinde kulunge. Noma ngabe uthola ngamanje umsebenzi, kodwa lokho akusho ukuthi angisophinde nguthole. Noma ngabe izinto ayihlangani manje, akusho ukuthi ayisophinde ihlangane empilweni. Nangakusasa uNkulunkulu akanankinga noma ungeza kangaki kuyena. Haleluya. Nomfelokazi wayeza manje. Wathi esuka, wathi noma ngingamesaba uNkulunkulu, noma nginganandaba nabantu, kodwa lo mfelokazi lo ake ngimnikeze lento ayifunayo, ngoba ngiyabona usezo sengicasula. Haleluya. Ake ngimnikeze lento ayifunayo, ake ngimnike attention yakhe. Haleluya. uNkulunkulu bazalwane uyayi-availa to answer our prayers. Yes. Amen. Hallelujah. God is committed to answer our prayers. uNkulunkulu oyikomithayo. Hallelujah. Awujabuza uJesu, wenza njalo lo. Wena nje ngokufuna into waye uyanyamalala ke esontweni ngoba kulunganga. Hallelujah. Asizile enyangeni la siseNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Sathi uNkulunkulu engakabazwela abantu abafuna izinto. Lezo zinto enifuna sathi uNkulunkulu anganezela. Kodwa asifune abantu babe le subject esiyenzayo senzela ukuthi umuntu angami ngezinto, kodwa ame ngokukholwa uNkulunkulu. Hallelujah. Ungami ngezinto ngoba noSathane uyakwazi ukwenza izinto. Hallelujah. Abo uSathane mayefuna ukubamba kahle, uyakwazi ukuthi wena ufuna u1 no 2. Hallelujah. Uthi uphuma la vela kugixabeza. Uthi uSathane kuJesu uthi ziphonse la. Hallelujah. Ayithi uSathane unazi izinto naye ufuna ukumupha. Hallelujah. Ufuna ukumupha. Kodwa bazalwane asikhathali noma sithandaze namuhla kwangalunga, siyaqhubeka njengomfelokazi. Umfelokazi akakhathalanga ukuza kuJesu, ukuza kumahlulelo ngalungileyo. Yes, qhubeka. Inkosi yayisithi lalelani ukuthi wathini umehlulelo okhohlakaleyo. uNkulunkulu akayukubenzela yini ubulungiswa. Hayi bazalwane, uma ngabe kwenziwa umahlulelo ongalungileyo, kangakanani uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. If umahlulelo kwathi ukwenza umuntu wesifazana ongumfelokazi, kangakanani thina masimkhonza ngeqiniso. Kodwa besingayilungise nje lento yokholo. Besingayilungisa nje ukukholwa nokuthemba uNkulunkulu nokuma kuNkulunkulu. Hallelujah. Sibe consistent. Hallelujah. Siza manje, sizi kusasa. Siyabekezela. Hallelujah. Angathi nikwazi ukubekezelela amadoda anishayayo. Amen. Angathi nikwazi ukubekezelela impama zamadoda anishayayo. Kodwa ungabekezele nje ukuze mthandazweni namuhla uphinde uze kusasa. Hallelujah. Kakhulu kangakanani uthi uJesu izwani into eyenziwe umahlulelo ongalungileyo, ongalungile, okhohlakele. uNkulunkulu engeke wenze yini okufana ngamashika uze kudlulele kumahluleli uma ngabe sizobuilda istamina sethu kwiprayer. Hallelujah. Sikhuleke singaphezi. Hallelujah. Sikhuleke siphindelele mama usigawuke ukuthi akulunganga namuhla sibuye nakusasa. Hallelujah. Yes. uNkulunkulu ayakubenzela yini ubulungisa abakhethiweyo bakhe abakhala kuyimini nobusuku ababekezelele na? Ngithi kini uyakubenzela ubulungiswa ngokusheshsha. Ngabe indodana yomuntu iyokufumana yini ukukholo emhlabeni mhla ifika na? Akuthi yabo
uthi ngeke yini abenzela abakhalimini lobusuku. Haleluya. Wena usukhale kanye nje. Wasuvela uthatha imthwalo wathi ngihlala phansi ngibuyele enyangeni. Haleluya. Kanye nje usukhalisa kweambulance. Haleluya. Kanye nje bese ngemlinge nje uNkulunkulu silokhu siphindelelile. Haleluya. Uzakhele ngisho ikhathi izokuthandaza. Amen. Uthi ke uJesu ubuild prayer, ukubaleka kweprayer nokuthembeka kaNkulunkulu kwiprayer. Prayer is our lifestyle. Hallelujah. Not ukuthi siyenza ngama event athile ngoba nakho sihappy namuhla. Noma nakho kethola ukiss. Seliyathandazwa. Hallelujah. Amen. Akube namasizini. Kufana nokholo asingabi isihlahla sikaKhisimusi, asikholwe nje uNkulunkulu. Amen. Simkholwe nje uNkulunkulu. Ngaphandle kwezinto eziphathekayo kodwa simkholwe uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Last week salinganisa Simon ukuthi uPhilip uPhilimon wafike washumayela ivangeli ngokunamandla. Mayishumayela ivangeli ngokunamandla baphenduka abantu bagcwala. Baphakamisa izandla baphenduka. Amen. No Simon khona lapho naye waphakamisa izandla. Amen. Hallelujah. USimon naye kwathiwa Bible study attend iBible study. Hallelujah. Makuthiwa kuyiwe embaphatisweni weza naye wazobhaphatiswa. Hallelujah. Wenza zonke izinto kwaba sengathi ngaze ngithi uyakholwa uSimon. Waze kwadilika abapostoli eJerusalem. Uma befika abapostoli lithi iBhayibheli babeka abantu izandla bagcwaliswa ngamandla. Amandla agcwala. Bakhuluma ngeilimi abantu. Abapostoli bebabeke nje izandla. Hallelujah. Wazakala indoda ikhokho. Hawu. Ngiyabona nina amandla. Kodwa ningenginike noma imalini kuba imalini. Nami ke ngibaginqe nje kanje. Yes Lord. Hallelujah. Ufuna nje ukubaginqa akakholwanga. Hallelujah. Uze uNkulunkulu ngoba efuna something. Wangakuthola ke lokho hayi ke. Zikhona inkalakathi inkuzimalanga abathakathi abangakholwa. Hallelujah. Abenza zonke izinto bese begcodo beba ngabefundisi bevula amabandla kodwa ngaze bakholwa. Ikhuni. Inkuzimalanga. Uze ngoba ezofuna ukuyisa abantu. Hallelujah. Nakhona sinenkinga nje abantu umuntu omnyama mina ngazi konakalayo. Ugeza kahle nje futhi angikaze ngiyibone akuvamisile kumadoda. Futhi angikaze ngizwe kuthiwa khona indoda ekhuluma idimoni kuyona. Angikaze ngizwe futhi kuthiwa khona isalukwazi ukukhuluma idimoni kodwa nje amantombazana. Abantu besifazane. Hallelujah. Mashushu. Yabo mosihlalele kahle iTV. Ihlelo ihlalele kahle. Masufike usuficwe lento ongakholwa kwa Sunday. Ubukekela lezinto ezikudumisa. Hallelujah. Uzombona lo muntu uthi ayi lo wayisukumile kodwa last week kulela tent. Nakhona wakhala, wahayisa. Usekuleli futhi laba bantu ubone ngathi bayathenga laba. Uthengelwa nje koguquza. Avuke futhi ayibuyelele etshwaleni. Hallelujah. Amen. Asibe ngabantu abakhuliweyo bazalwane. Hallelujah. Singezi uNkulunkulu ngoba sifuna something. Akunenkinga ukufuna something uNkulunkulu. Kodwa phela basufikile khona phela. Hallelujah. Amen. Khona phela biyeke phela utshwala. Khona. Sesingaze kufika uJesu, kubuya uJesu. Umzalwane uyoma. Hawu. Sesishumela umzalwane uyoma.
Abazalwane bayoma ngoDisemba. Tanaka. Mamãe, quer chocolate? Mina ngilazi ukuthi demon ivelaphi. Idemon lotshwala. Abazalwane, ake sikholwe kanye. Sikholwe kanye. Siboneke lento efuna ukuthi ayizokwenzeka. Ake sibe ngoNkulunkulu nje kuphela. Hallelujah. Masufuna ufunda uHabakuk. Ungavuli kule. Ungavuli. Habakuk 2 verse 4. Olungileyo uyaphila ngokukholwa kwakhe. Romans 1:17. Olungileyo uyophila ngokukholwa kwakhe. KwabaseGalatia chapter number 3 verse 11. Olungileyo uyaphila ngokukholwa kwakhe. Usuka kwi-Old Testament. Ukhulunywa ngani? Ngokukholwa. Uthi uAbrahama wakholwa uNkulunkulu. Wabe sekuyabalelwa kuye. Wakholwa nje uNkulunkulu kwabalelwa kuye uNkulunkulu. Hallelujah. Kwi-New Testament isihloko sokukhulunywa ngaso ukukholwa uJesu. Hallelujah. Mawufunda incwadi yamaHubo 103 verse 7. Wamazisa uMose izindlela zakhe. uIsrayeli izenzo zakhe. Bakhona abantu abaziswa izandla. Kube khona abantu abaziswa izindlela. Abaziswa izandla mabe bebona ulwandle olubomvu bayabaleka bayahleka. Kodwa abaziswe izindlela zakhe uma bebona ulwandle olubomvu bakhuluma noNkulunkulu ukuthi kwenzakalayo kwenzekeni ngoba bazi izindlela kaNkulunkulu ukuthi noma kungasayenzekanga njengamanje izindlela kaNkulunkulu uyazi ukuthi kuzokwenzeka. Laba abantu abaziswa izandla asingakuthandazeli ukuthi usimkhole uNkulunkulu ngezinto eziphathekayo. Ngoba bayishabalala lezo zinto siyoma yini ekukholweni uNkulunkulu. uNkulunkulu mayiphuca. Kukhona abasindiswa ngoba nabo befuna amadoda akholwayo. uNkulunkulu wabulala lawo madoda. Bayaqhubeka kani bami? Hallelujah. Angithi bona benze ngezinto eziphathekayo. Hallelujah. Asefelayo. No, uNkulunkulu ufuna ukukholwa ukuthi uyakholwa yini. Amen. Hallelujah. Ufuna ukubona ukuthi lo muntu uyakholwa yini. Lithi iBhayibheli ke sesiyavala ke half past siyavala. Lithi ke uJesu ke bathandekayo uyahamba uJesu sendleleni. Uyayihambela nje kwaqhamuka uJayiro. Uma ifika uJayiro uyilahla phansi. Ugumula ingubo yakhe yobukhosi. Khona abantu abaphakeme. uNkulunkulu khona abantu abamphakamelayo. Kodwa uJayiro wayinkosi kodwa wagumula ingubo yobukhosi wayilahla phansi. Amen. Ubona ngathi umuntu uphakeme. Ubona ukuthi umuntu yabonakala ukuthi uphakeme. Anibazi abantu abaphakeme. Sibazi. Umuntu angafika athandaza ethi ngicela umsebenzi uNkulunkulu amike umsebenzi. Ubone zokumphinda umbone lesontweni. Hallelujah. Aphakeme abantu. Ukhishwa esontweni lento ayicela uNkulunkulu. Iyona futhi emkhiphe ngomnyango. Once waba nemali uyaphakama ngeke uphinde umbona ngobanakho esethi ngicela umthandazo. Ibhizinisi lakhe malisamile lirana kahle ngeke umbone. Kodwa alishayeke phansi. Kungangeni nje umuntu oyedwa uzovela nuke bonke abantu sengithakathiwe. Antakazi ni business njalo.
Haleluya. Umi ngezinto. uJayiri wayigumula ingubo wayilahla phansi.